I will see the light live. Take my love. How's it, guys? Let's say when uhambile, wahamba, so ufuna i-loan. Guys, I wanna teach you something. Wafuna i-loan, yenze le nto, loan kamalini? ECapitec mhlawumbe, loan kamalini? Loan ka 2000, 200,000, loan ka 200,000, 200,000. Loan le ka 200,000 ufuna ukushayela oyenzile wena. Mamela-ke, uzothatha le loan bese uthenga izinto ezingeke zikenzele imali. Wathatha le loan le, wathola indawo nendawo, thatha le loan, wakha ama-room. Ama-room amangaki? Wakha ama-room, enze example, wakha ama-room ake sithi wakha ama-room awu-7, ama-room awu-7, waqashisa ngawo lama-room. Lost in a dream, blowing some steam as bad as it seems. I know I will see the light, living a dream, sipping on leyo gin mali as good as it seems. No, I'ma be alright. Take my loving Wa-costa as you malini? go. Wa-costa 130,000. As you take my heart 130,000. Oh, baby, take this feeling that Wasalelwa malini? Wasalelwa u-70,000. I'll be yours. Okay, lama-room abiyela ne-parking. Le room, lama-room owarentisa ngamalini? As an example, warentisa ngo-1,000 rand. 1,000 rand. 1,000 rand. Kulama-room akhandela malini? 7,000 rand. Wabacela la ukuthi i-loan bazokudonsa imali engakhi? Nge-15 zenyanga bazokudonsa imali yabo. Mhlambe bazothatha malini? Example, thatha 2000, 2000, 2000, 2000 for how long? For 48 months, 48 months, 48 months. Okay, ngenza, ngizokwenza nje statement esibili, then emva lapho lo 30, lo 70,000, lo 70,000, oh, lo 70,000 esalela sale imali le, ngithathe, thathe le mali le, lethela 70,000 lo, sale malini la? Sale Umsebenzi, funa umsebenzi, funa umsebenzi, funa umsebenzi. Wasala malini? Funa umsebenzi. Wasala. Funa umsebenzi. 7. Funa umsebenzi, funa umsebenzi, funa umsebenzi, funa umsebenzi, funa umsebenzi. Wasala 70. Wathatha 70. Funa umsebenzi, funa umsebenzi, funa umsebenzi, funa umsebenzi. Thenga ini? Funa umsebenzi. Wathenga imoto ekuseni, wathenga imoto ekuseni, wayilungisa le moto, wayilungisa, wayidayisa ngo-100 and Ngihambe emakethe ngena ngiphuma ngifuna isibani. Ake sithi mhlambe Ngiyalami ngixoshile nomlungu wami uhambile njengombona nje. Funa umsebenzi, funa umsebenzi, funa umsebenzi, funa umsebenzi, Funa umsebenzi. Funa umsebenzi, funa umsebenzi. Funa umsebenzi. Funa umsebenzi. Angenamatikulejeni. Wayidayisa ngo-100 kumele soyidayisa ngo-100,000. Funa umsebenzi. Ulungisile, uyithengile imoto, wayilungisa, wayilungisa, wayidayisa ngo-100. Mhlawumbe uspende malini uyilungisa? Yenze example, maybe uspende malini uyilungise? Mhlawumbe uspende 5,000 uyilungise, 75. Wena wese wayidayisa ngale mali. Mamelani, after that wathenga i-van, uthenga i-van, usuthenga i-van, uthenga i-van, i-van for i-staff, uthenga i-van for i-staff, for i-staff sey'ngane zesikole noma abasebenzi. Le van leli lakubiza malini? Awukawuyeki umsebenzi njalo, usasebenza. Ungibona nje. I-staff. Sebenze emathuneni. For i-staff osithathayo, umuntu eyedwa for i-staff. Ngiwasha Ubhadala malini? amatekisi. Ngenyanga ubhadala malini? Ungibona nje. Ngenyanga ubhadala Dayisa 500. Makina uma ngibuka nje ngithotha neyimala. Nginomsebenzi, sebenzela ngishushele. Per person. Anginotho nje ephakethe. So layisha abantu. Makumsebenzi. Layisha abantu abangaki? Layisha abantu. Nginomsebenzi. About 15. Sebenzela ngishushele. 15. Anginotho nje. Ubalayisha. Ephakethe makumsebenzi. So wena ushentshwe angadaba, wena ushentshwe, wena ushentshwe, wena ushentshwe. So 500 times abantu abangaba 15, ngenyanga uthola malini? 7,000. Ngenyanga uthola 7,000. Uthola le mali 7,000, uthola le 7,000 ngenyanga. So usuyabona kanjani le mali oyithola la ngenyanga iyabhadala, then wena unama-room izobhadala lo msebenzi lo othile, iya-backup-ana. If lo ungahambi kahle ama-room, lo phusha lo. That's why uma uthathile kumele ucabange. Okay, please subscribe and leave a comment below. Indlela elula, even noma kuthiwa uyaphela umsebenzi wakho noma uyawuya umsebenzi, une-backup. That's why kumele amathuba omsebenzi wakho, if ilo uyithathe imali yayo every month, ngapha uyakhona uku-survive. Thank you very much, guys. I think lokhu is for indlela.